Siyanibingelela nonke babukeli nabalaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elamanje ngokwentando kaNkulunkulu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalela njengamanje, izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esizoshiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esinishumayeza khona, sinifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele, nomoya ongcwele uyafakaza emabandleni kaKristu Jesu, yena oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko enguKristu Jesu Kristu, yena oyindlela neqiniso nokuphila. So ku-YouTube uzosubscribe uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayeza nayifundisayo ukuba ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke senishumayeza khona kufakazelwa imibhalo engcwele. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa inkosi nomsindisi, yena uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Sizocela nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yokungcwele. Amen. Amen. Sibingelela bazalwane. Egameni lenkosi uJesu Kristu, inkosi nomsindisi, umnini mandla onke, inkosi yenkazimulo. Siloke sithulebona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi munye uNkulunkulu, ongenamkhapheli, ongenamvikeli, ongenamboneleli, ongenambonisi. Akekho uNkulunkulu phambi kwakhe noma seduze kwakhe noma osemva kwakhe. uNkulunkulu ozakhele konke, yena ongenasiqalo, ongenasiphetho, u-Alpha no-Omega. Simshumayela egameni likaJesu Kristu. Siyambonga lo Nkulunkulu egameni likaJesu Kristu ngabaprofethi bakhe abasishiya nembhalo ukuba sibe nokuqonda intando nendlela kaNkulunkulu nobufakazi ngezindlela zikaNkulunkulu. Zalabo abazihambile ngaphambi kwethu kusukela kubaprofethi kuye kumakhosi uze kufike kwisikhathi sikaJesu Kristu.
lapho khona esefika emhlabeni uzogcwalisa konke ngamandla nangesiprofetho esasibikiwe ngaphambilini. Siyambonga uJesu Kristu inkosi yethu ngabapostoli bakhe abangcwele abenza imisebenzi emikhulu ngegama lika Jesu Kristu ngokukholwa nangokufakaza abakuthola nangesiphiwo sikamoya engcwele abasamkela. Umoya weqiniso umduduzi. Simi nje kungaye umoya weqiniso. Siwa nje uma siwa kungenxa kaSathane ongumbulali nomkhohlisi odukisa abazalwane amangalela abazalwane phambi kaNkulunkulu. Bathi sinenkonzo yokubuyisana noNkulunkulu ngenxa kaJesu Kristu omile esikhulekele esinxusela ukuba ke singalahlwa sisanesikhathi sokuthi sithi uma kwenzeka siphume endleleni siphinde sibuyiswe ngayo inkosi yethu uJesu Kristu owafela iziphambeko zethu igazi lakhe lachithekela abaningi kukho ukuthethelela kweziphambeko nezono zabantu. Manje ke simbonga nje uJesu simele ukuthi sigcwaliswe ngaye. Singambongi simbukele kude, simbonge sigcwaliswe ngaye ngomoya weqiniso. Uthi uJesu iqiniso liyakukhulula. Uthi uJesu umduduzi umoya weqiniso uyakukholela kuna lonke iqiniso. uNkulunkulu umoya weqiniso, uNkulunkulu ungulizwi, uNkulunkulu ungukuphila, uNkulunkulu uyindlela yethu ekumele siphile ngayo. Kumele simazi uNkulunkulu ngezwi lakhe elibhalwe phansi eBhayibhelini. Ngakho ke manje bazalwane ngaphambi kokuthi ngiqhubeke nalo hambo lokuthi ngiqale ngishumayele ngo 1:30 ebusuku beko 1:30 mengaphosisi omunye umzalwane ose Eastern Cape ongisendela ivoice note ube ukhuluma nelinye iqembu aphakathi kwalo ngokuba labo bekhona ngiyakholwa ukuthi akekho umuntu onokuqonda ngokuphelele ukuba nginakho ukubuzwa imibuzo nezinto eziphathene neBhayibheli. Ngiyacabanga futhi usuke ufuna ukuyosiza ngeke ngize ngimvalele ngithi ngeke ngikwazi ukumsiza ngokuba uNkulunkulu uyazi wenzani. So ulokhu akubuzayo mekubuza kulelo qembu ngoba bayaphikisana ngokubuka kwami. Ubebuza ke mayelana nalento eyenziwa abafundisi abaningi abanye angibazi ngazo yedwa ngizomdalula futhi ngegama ngoba uyayenza lento le umkhulu uNtsibande uyayenza lento le and ayifakazelwa eBhayibheli and futhi ayikho right lento ayenzayo. Akekho ubusinessman la emgcweleni Amen. bese kuziwa ezweni likaNkulunkulu. Ungabe ubusinessman ibusiness lakhe eceleni but mase kuziwa ezintweni zikaNkulunkulu uyinceku usisebenzi kumele uattende bonke abantu. Akekho umuntu obhizi odlula uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Akekho. Mongfonela uyangithola efonini. Awusidingo nodingo isikhathi uzwenze i-appointment bebenze i-appointment but nje mewangfonela wangitshela inkinga yakho so sithi ukukhuleka ngokuba lezi iBhayibheli vumani izono zenu kwabanye. Azishongo ukuthi vuma izono zakho kumfundisi kuphela. Mekhona incwadi esho njalo ngaphandle kweTestament elidala lapho khona kwakuvunywa izono kuba priest ngokuthi umuntu uzonikela imhlatshelo. Manje sesithethelelwa ngegama lika Jesu kuphela. So uma ngino bright ngivuka ngimtshela indaba ukuthi nginenkinga kanje ngivuma isono sami kuyena nesiphambeko sami ngivuma lokho phambi kwaJesu uthi uJesu uma nibabili nibathathu nivumelana nami ngiphakathi. Bathi ngenxa ungazi kwenu ngazi kwenzakalani. Ngenxa ungazi kwenu niyasala nidlala abantu benikhohlisa. Bayanikhohlisa abantu. Kunento ke kuthiwa ichithekile ukuthi umfundisi uma ubhabhadisa ukunika idate athi wena uzobhabhadiswa ngo-2026 ngomhla ka-6 May
uyovuma lapho izono zakho. We understand ukuthi uzosindiswa namhlanje wena kuthi uzosindiswa mhla ka-26 mhla ka-2026 ngomhla ka-6 May. Ayikho lo nto eBhayibhelini. Ungangizonda mina noma uphatheke kabi ngoba ngikhuluma iqiniso. Izinto ezingekho eBhayibhelini afanele sizenze. Lithi iBhayibheli beza bevuma izono zabo kuJohane uMbhaphatisi. Amen. Amen. Babhabhadiswa bevuma izono zabo. Baze babuza bayisenze njani? Uthi uJohane uma unempahla zogqoka unamajakhethi amabili nika umfowenu. Uma unokudla yiphi umfowenu? Wabuza namaphoyisa noma amasosha amabutho. Thina senze njani uthi nina nimsala ukuthatha noma nisola abantu nibopha abantu ngendlela engafanele. Yini uyasitshela indlela yokulunga? Isimple lento umuntu meza kuwena ethi mina nginenkinga ngiyaphuza ngiyabhema manje ngenze njani? Asiqale phansi siguqe umuntu kaNkulunkulu ufuneke mase ufuna ukuhamba le ndlela ufuneka ufunde lokho ukuthi wena uzozwa izwi kaNkulunkulu uhambe ngalo bese siyafunda ukukhuleka sifunde ukuzela ukudla sifunde ukufunda izwi sifundisane indlela ayidingi lonto ukuthi ngize ngenze appointment ukukhohlakala lokho ngiyakutshela nje kabanzi ngiphambi kwakho ungeze ukucasha ukukhohlakala lokho ayikho lonto eBhayibhelini. So uma lo muntu lowo efa engakufiki lo date uthini ngomphefumulo wakhe wena ngosuwazi ukuthi uNkulunkulu wena phela wazi ukuthi umuntu uzofana nini angathatha idate esho wena ngoba uthi ubusy wena ayikho lonto le eBhayibhelini. Akhona nje umpostoli ethi webusy yena kuthunyelwa abantu ukuthi ambobhabhathisa abantu why wena kungawe yonke into yayibona sekwe yakhe wena soNkulunkulu sekukhonzwa yena sekukhonzwa nina nje noma ngamsebenzisa uJesu kepha kukhonzwa nina ngoba emasontweni eni ukushumela abafazi beni ukushumela abantu besifazane noma umpostoli abantu bazothi ninkinga nalo baba lo mina nginenkinga naye into enginenkinga naye manga. Amen. Lord Jesus. Mekuthiwa ngenza into engasile umuntu ufuna ngitshela lento wenzayo ayikho right. Hallelujah. Kufanele ngitshele ukuthi ayikho right lona. So anginakuma la ngenze ngazi ukuthi yonke into right ngithi uzohlola uNkulunkulu edukisa abantu manje. Lalela mfuna uzwe iBhayibheli lithini lapha kwincwadi yokuqala kaPetru sahluko 4 verse 17. Khona uzo-understand ukuthi lithini iBhayibheli. So uma sikhuluma lezi zinto esizivezayo ayikho eBhayibhelini. Into esho umuntu ingafakazelwa iBhayibheli insila leyo elethe uSathane. Labantu bafuna udumo kubo labo. Mina angibabhathisa abantu uBright ubabhathisa abantu. Omunye umzalwane bese sindisiwe sahamba naye wasehlala emgcweleni esebhabhadisiwe. Naye singamthuma ukuthi ahambe obhabhadisa abantu uma ngibhizi mina nezinye izinto. Angikwazi ukuthi ngizothi ke lo muntu ufuna lindo lo suku ozobhabhadiswa yimina ngalo ngoba uNkulunkulu ukhombise mina. Yayizo lento le bazofakela insila kubantu ukuthi uNkulunkulu ukhombise mina so ufuna ukuthi yini nami. Amen. Asekho izikhonzi. Kwakukhona abavangeli oPhilip. Kwakukhona abavangeli oStefan. Bababhabhadisa abantu ngokubambisana ibandla ngilone lakho. Iyona lento esilimaza kakhulu nje. Sibona umfundisi bami sikholelwa izinto ezishwayibona kuphela. IBhayibheli asalazi abantu abaningi ngathi bayizidomu bese kuziwe eBhayibhelini. Bayizidomu ngamabombu futhi. Bazenza iziwula abantu abaningi bese kuziwe eBhayibhelini bayizidomu ngale ndlela ukuthi abafuni ukuzwa ngisho sobakhombisa izinto bakhombisa ukuthi le akuyona le. So amozo xa uthi mina nginenkinga nomuntu no iBhayibheli liyangifakazela into engenza lithini. Incwadi yokuqala kuPetru isahluko sesine verse 17. Ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqale endlini kaNkulunkulu. So manje kufanele siqale sikline insila ngaphakathi esontweni. Abantu bazoza kanjalo emgcoleni kugcwele insila. Abantu befundisa izinto ezifunwa yibona ezingekho eBhayibhelini. Okay phela incwadi yokuqala kaTimotheo. Sahluko 4. Noma incwadi yesibili kaTimotheo sahluko 4. Ngifuna from verse 1. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu oyakwahlulela abaphilayo nabafileyo. Kristu Jesu oyakwahlulela abaphilayo nabafileyo nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe. Ngithi shumayela izwi
uqinise shumayela izwi uqinise noma kuyisikhathi noma kungesizo noma ngabe kuthiwa kusona sola wenza njani sola ngoba yini ukhuze uyale ngakho konke sola ukhuze uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa ngokuba uyizwa ke manje ngokuba baya kuba khona kuyakuba khona isikhathi ngokuba ke kuyakuba khona isikhathi manje leso sikhathi sesifikile abaye nguvuma ngaso isifundiso abangeke basavuma ngaso isifundiso esiphilayo kepha ngokwezinkanuko yabo. Ngithi mina abantu abasathandi ukufunda iBhayibheli balandela izinto ezisho abantu abasebephenduka izidomu bese kuziwa eBhayibhelini. Seniphenduka izidomu bese kuziwa eBhayibhelini. Niphenduka izidomu abantu abangezwa, abantu abangazi. Ngoba nibalekela iqiniso, nihola izinkanuko ngoba amadlebele yababa. Nisiqoqela abafundisi bene bazonitshela izinto engifuna ukuzizwa nina. Kepha ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Manje ke njengoba iBhayibheli likhuluma, mina ngikhuluma iBhayibheli. Ayikho into ongitshela yona mina. Uthi uNkulunkulu abantu bami bayabhubha bayaphela ngenxa yokuswela ulwazi. Niswele ulwazi. Uthi elincwadi lapha kwincwadi yaAmos futhi ngithi usahluko 8 bright. Khona lethi khona kuyofika isikhathi lapho khona abantu bohla benyuka bethi bafuna ivangeli bengasalitholi. Ngoba uNkulunkulu lelo vangeli lelo uyokwenza ukuthi inciphe ivangeli namanje ivangeli ngenxa ukuthi abantu bathanda izinkanuko zabo. You understand? Bathanda ukulandela izimfundiso zabantu hayi ivangeli. Ngaleyo ndlela leyo kancane umoya weqiniso uyaqhelelana nabantu uNkulunkulu banikela kumoya wokudukisa njengoAhabe naye wanikela kumoya wokudukisa. You understand? Incwadi isahluko 8 yaAmos ayitshona. Lamazwi Amos kwenzeke kanjani wayithola incwadi ngithe ngiyakuyona nginike incwadi uAmose isahluko 8 inkosi uJehova yayisingibonisa kanje bheka nanto inqoma lezithelo zasehlobo yathi Amose ubonani na ngathi inqoma yezithelo zasehlobo inqoma noma iqoma okay iqoma lezithelo zasehlobo ubona ubasket bathi manje ke iqoma yebo wayesethi uJehova kimi ukuphela sekufikile kwabantu bami uIsrayeli. Yes. Angisayi kumdlula. Izihlabelelo zethempeli ziyakuba ngokuhewula ngalolo suku isho inkosi uJehova izidumbu ziyakuba ziningi zilahlwe ezindaweni zonke. You understand ukuthi le nto ikhuluma ukuthi kuzophela ukudumisa uNkulunkulu ngokweqiniso emabandleni. Kwande ukufa. Kugcwele izidumbu yonke indawo abantu balahlwa imfundiso nemoya amadimoni edukisayo banike. Thulani izithelo zethempeli ziyakuba ukuhewula ngalolo suku. Izithelo zethempeli ziyakuba ukuhewula ngalolo suku usho ukuthi ke bonke abantu abathi besindisiwe sezophenduka ukukhala nokugedla kwamazinyo ngokuba sebelahle uJesu balahla uNkulunkulu balahla izwi eliphilileyo balandela abantu abatshela izinto ezingekho eBhayibhelini bebathembisa uwangazi anike isho inkosi uJehova. Yes sir. Izidumbu ziyakuba ziningi zilahlwe ezindaweni zonke. Thulani. Yes. Yizwani lokhu nina. Thulani yizwani lokhu nina. Engigwinya enigwinya nina enigwinya abampofu. Nina abantu enikhohlisa abantu ngezinto ezingekho eBhayibhelini. Nenichitha abaswelayo bezwe nithi. Izwi efika besihlezi kulona yabona into engenzayo ngikhuluma izwi kaNkulunkulu. Ngihlezi kulona. Yonke into engenzayo njalo mengikhuluma hlezi ngizoe eBhayibhelini. So,
uzenza isidomu ngamabomu ukuthi awufuna ukufunda iBhayibheli lakho ngenxa ukuthi ke ujabuliswa ukuthi umfundisi wakho ukhuluma ngale ndlela oyithandayo wena ngenxa abadle bakho abatshwayo hayi ngoba naku ukuthi ukhuluma iqiniso mengafakazelwa iBhayibheli into efundisayo lo muntu uyakudukisa banike nenichitha abaswelayo bezwe nithi kuyakudlula nini ukwethwasa kwenyanga yes ukuba sithengise ngamabele nesabatha ukuba sikhiphe ukolweni senze iefa libe lincane nenze ishekele libe likhulu so iefa ke kusho ukuthi ilendwangu le embozwa emahlombe ababethi mabezo prophet abayimboze emahlombe uDavide wayefaka naye so no effort leyo efa ukudla kuzoba kuncane into abazoyilangazelela imali bafuna imali so kuncishiswa izwi likaNkuluNkulu kakhulu ukuze abantu bezele imali ebandleni go ahead senze ishekeli libe likhulu senze izilinganiso ukuba sikhohlise izilinganiso kusho ukuthi sahlulelo sikaNkuluNkulu izilinganiso isikali esuke sine lapho khona sinensimbi ehamba kanje bese siba nezitshe eziwu2 ifuneke ukukala ikwazi ukuthi ibalansise into sokuyikala so uma sowukala uthola ukuthi amanga amaningi iqiniso ke seliyaphakama usho ukuthi njengoba liphakama iqiniso nje amanga iwona sesinda kakhulu asegcwele emabandleni emlomeni abafundisi abangafuni ukuhamba ngeBhayibheli ngoba bona bezenza abantu angathi bangaphezulu kwaJesu senze izimangaliso ukuba zikhohlise senze izilinganiso ukuba zikhohlise yizona ngichazayo uthi ichaza mina into uNkulunkulu lento ethiwe kaMoya Ingcwele yakhe mina ngikhuluma amazwi akaNkulunkulu ayikho into engathi ngichoba ngayo noma engathi ngizenza ngcono ngayo ungacasuka ngicasule ukuthi mina iqiniso ngiyalikhuluma you understand ngikhuluma against mina ngikhuluma against yonke into uNkulunkulu ayidalile ngoSuJesu you understand iqiniso liyasikhulula mzalwane uma wena liqiniso onakhululwa uma ushumayela noma ushunyezwa amanga ukhululiwe ungangizonda mina ucasa ukuthi mina ngahlulela abantu no lithi iBhayibheli iqondisa ukahlulela fanele uqale ngaphakathi esontweni sikushanela yonke lensile khona sole haleluya you understand qondise umuntu waNkulunkulu apheleliswe banike ukuze sithenge abampofu ngesiliva yes nabaswelayo ngamabhanqa ezicathulo sithengise ngamahunge kakolweni uJehova ufungile ukuziqhenya kukaJakobe ngokuthi impela angikukhohlwa yes kuze kube phakade nesisodwa sezenzo zabo ngeke isenzo sakho sokukhohlakala uNkulunkulu asiyeke uma ungafuni ukusiyeka uma uNkulunkulu uthi uma umuntu evuma izono zakhe ziyakuthethelela kepha uma umuntu engavumi izono zakhe lezo zono zakhe ngeke zize zithethelela ngenxa ukuthi yini akafuni ukuhamba ngendlela ebekiweyo ufuna ukuzakhele yakhe indlela uNkulunkulu angaza ezamthume ngayo abantu abaningi bathi uJesu ukhulume nabo kepha izinto azikhuluma nabo ziphambene nezwi so kholwa yikuphi ngokuba phela iBhayibheli ithi emlomeni wababili nabathathu kufanele izwi lipheleliswe izwi lakho melikhulunywa wena wedwa ongekho umuntu ofakazelayo leyo zwe likaSathane angikhathali ukuthi ngabe uthini uJehova ufungile ukuziqhenya kukaJakobe ngokuthi yes impela angikukhohlwa impela ngeke ngikhohlwe kuze kube phakade nesisodwa sezenzo zabo umhlaba umhlaba awuyikuqhaqhazela ngalokho go ahead balile bonke abakhileyo kuwo ubafuna ukuzwa izwi kaNkulunkulu balile balile bonke abakhileyo kuwona yabona manje nayo wena ufunda isiZulu sifunda indlela yakho ngifuna ukukhuluma isitake yakho abantu balile bakhale hayi ukuthi balile engazi ukuthi banqabile balile bonke abakhile kuwo na yes yebo uyakukhukhumala wonke njengenayile unyakaze ubuye ubohle njengomfula waseGibhithe unyakaze ukhukhumala ubuye ubohle njengomfula waseGibhithe qhubeka bright
kuyakuthi ngalolo suku Kuyakuthi isho inkosi uJehova ngalolo suku kusho inkosi ngilishonise ilanga emini lishone ilanga emini kusho ukuthi kuyophela ukukhanya emini phela kusuke khona ukukhanya mase lishone emini ilanga kusho ukuthi ke sekuzozuba umnyama ngenxa yokuthi ke ukukhanya kunguNkulunkulu nemfundiso yakhe epheleleyo kepha ngenxa yokuswela ukulalela nolwazi likaNkulunkulu kwehla ubumnyama njengaseGibhithe nje kwafika isikhathi sokuthi kwehle ubumnyama abantu bahlale ebumnyameni izinsuku ezintathu umuntu enganyakazi lehle likhona ngenxa ukuthi uNkulunkulu ekulethela ubumnyama you understand efuna ukubalethela ukwesaba nokuthuthumela ebenza bezwe imisindo yezulwane izinyoka nayo yonke inhlobo yemisindo yezulwane ezikhona ngenxa ukuthi efuna ukubakhombisa ukuthi yena unamandla onke. kuyakuthi ngalolo suku isho inkosi uJehova ngilishonise ilanga emini ngenze ukuba kube mnyama emhlabeni emini ekhanyayo ngiyakuphendula imikhosi yenu ibe ngokukhala imikhosi yenu iyoba ukukhala kusho ukuthi ukujabula kwenu kuyophenduka ukukhala ngenxa yokuswela ulwazi nezihlabelelo zenu zonke zibe izililo ezinkalweni zonke nobuphandla kube kuwo onke amakhanda nobumphandla kuwo wonke amakhanda. Uyathanda ufuna into ezingekho nawe leduze kwami akithandi lonto leyo ngiyakutshela ngithi into ofuna ukuyifundisise uyibhekisise uzoyifunda noba uyikhuluma ungaveni ubiza amagama wona uyabona ungaqondi ukuthi ukuthini ukubiza amagama ngendlela engayenzi isense kubalekile ukuthi njengoba sikhuluma sifundise into exactly nobumphandla kuwo onke amakhanda ngikwenze kube njengolilela indoda eyodwa ukuphela kwakho kube njengosuku olumunyu bhekani izinsuku ziyeza isho inkosi uJehova lapho ngiya kuthuma indlala ezweni. Okay yabona ke lencwadi le isiveza lokho kubalekile uthi ke siyofika isikhathi lapho khona yakuthumela indlala kunesimo sendlala ubona abantu bayakholwa kepha into endaba emhlungu ukuthi abakholwa iqiniso ngokuba indlala ibhokile emaBhayibhelini nawo nonke kepha liyanqena ukwafunda nizenza izidomu ngenxa ukuthi ngifuna ukulandela abafundisi abanitshela izinkanuko ayikho neyodwa incwadi yokuthi umuntu ufanele enze iappointment imkhombe mhla ka-25 December ebefuna ukuvuma izono zakhe evuma uJesu manje uma lo muntu ungamamkela umvalela ngaphandle umbekela uganga ngenxa ukuthi wena uthi ubhizi kukhona abazalwane esontweni nabafowethu nabantu abadala amadikoni nabavangeli nezikhonzi esezikanje zihamba le ndlela funa kube ziyafundiswa ukubhabhadiswa abantu bavuma izono ngoba iBhayibheli kusho ukuthi kuvunywa izono kubaapostoli kuphela mekukhona incwadi ngifuna ungikhombise ungiphele incwadi le ntuzana ngifuna ukale le yale ntuzana kaMathewu sikhulume ngoJesu ke kufanele qale kubona uJesu uthini sahluko 18 bese uphinde futhi usahluko 18 sukela kuverse 9 mengapho 6 uzophinde ungiphe incwadi yaJakobe sahluko 5 kusukela kuverse 15 khona soyilungisa le nto le isikhathi ngikhathela namanga mina lokho kuyafundiswa labantu befundisa into uJesu vele uyinkosi uJesu vele uyasindisa kepha sikazi ukufaka izinto uJesu angazi asifundise ngazo lethi incwadi yezaga sahluko 10 verse 6 ungathayiseli noma uwenezele egameni ezwini likaNkulunkulu ngoba ubuya kukusola utholakala ungumqambi manga ubona ngavele ngihambe ngifundisa noma ngabe yini engicabangayo ngibhalansa ngeBhayibheli ngoba ngifuna lona liqondisa yonke into. So uJesu la uyafundisa ukuthi uma kwenzeka kunonana kuba khona into exabanisa uPetru wabuza ukuthi ngenze njani umfowethu uma engona aphinda kwezoxolisa ngimxolele kangaka u7 uthi uJesu angisho ka7 kepha ka7 kuphinde ka7 mesafakaza uJesu athi ke uma kwenzeka umfowethu exabana naye uxolana naye hambe kuyena uyokhuluma naye bengafuni hamba ubiza omunye emfakazisi uyabona ukuthi lo muntu ufuneka avuma ukuthi onile phela isono ukona omunye umuntu noma ukulumaza omunye umuntu emphefumulweni isono leso
You understand? Ukuncisha umuntu ukudla kuyisono. Ukuncisha usizo umuntu kuyisono. Ukuhluleka ukuxolela kuyisono. Njengoba nokubhema ugwayi kuyisono. Nokufeba kuyisono. Uqamba amanga kuyisono. Ukutshontsha kuyisono. Ukubulala kuyisono. Umuntu wesifazane ogqoka amabhlukwe yisono. Umuntu wesifazane ofaka amawigi yisono. Umuntu wesifazane ofaka upende ebusweni yisono. Umuntu obulala abanye abantu unesono. Umuntu owesilisa nabanye abantu besilisa unesono. Umuntu wesifazane nabantu besifazane unesono. Umuntu ohlaba namadimoni namadlozi unesono. Umuntu okhonza abanye uNkulunkulu ngaphandle kwaJesu Kristu isono leso. Umuntu okhuluma into engekho eBhayibhelini akhulume ngegama likaJesu Kristu, umprofethi wamanga isono leso. Umuntu oprofetha abantu ngamanzi isono leso. So sifanele ukuvuma uma sonile. Sengichazile incwadi ngayiqeda, hambe ungivule incwadi kaJakobe. Hambe ungivule incwadi kaJakobe isahluko 5. So la verse 15. Qala from verse 13 futhi. Kukhona ohluphekayo phakathi kwenu na? Uma kukhona ohluphekile kuphakathi kwethu, makakhuleke. Kufanele ukuthi ke akhuleke. Kukhona owenamileyo na? So uma uhluphekile emoyeni, awuguli, uhluphekile emoyeni. Hlala phansi ngedolo, khulume noNkulunkulu. Mtshele lonke usizi olusenhlizweni lakho. Khale konke kuyena. Uthulule inhliziyo yakho yonke kuyena. Bese itheni futhi kukhona njani yonke. Kukhona owenamileyo na? Uma waneme, makahube. Asikuze unkeneneze uzithulele ungafuni ukubangela abantu isicefe sokuthi wena ufuna abacule nawe ziculele wena dumisa uNkulunkulu because uzokwenzela ukuthi wena unembe. Mina kubhlungu ufune ngiguqa wena ufune ukucule. So enza lokho mina ngizobe ngenza lokho kumele ngikwenze. Qhubeka. Kukhona ogulayo phakathi kwenu. Uma kukhona futhi ogulayo phakathi kwenu, makabize amalunga ebandla. Makabize amalunga ebandla. Akusho ukubiza umfundisi. Akubizwa amalunga, akuyena umfundisi kuphela onamandla. Umoya ngcwele uhlala kubona bonke. Lele mzalwane. Buka ngikuphe nje ukukucacisela ukuthi wena wazi uthi hayi ufuna kuhambe ubiza umhlengi azokhulela lalela. Izwe umoya ngcwele utheni? Uthi bawubeka izandla abagulayo. Abakholwayo bese athi lapha kwincwadi yaPetrus sahluko 5 verse 32. Incwadi yezenzo sahluko 5 verse 32. Ngifuna uzwe ukuthi uNkulunkulu umoya wakhe unika kanjani. La kwincwadi yaMateyu sahluko 28 verse 18 usho the same thing. Kepha kwincwadi yaMakho kakhulu ufakaza lento engishoyo. Awunike nje manje le ncwadi engifuna yezenzo sahluko 5 verse 32 utheni? Thina singofakazi balezo zinto. Yes. Kanye nomoya ongcwele. Nomoya njani? Ongcwele. Onjani? Ongcwele. Kwenzakalani umoya ongcwele? uNkulunkulu amnika labo abamlalelayo. Kusho abantu bayakwazi ukuthi wonke umuntu angamamukela umoya ongcwele. Ingakho kuthiwa biza amalunga azokukhulekela lo ogulayo. Awuphinde futhi banike incwadi yaMakho sahluko 16 15 uthini lapha kuMakho ngifuna ukukucacisela ngeBhayibheli ngoba nina nomqondo ukutshela njalo yabona abantu laba abathi ke bona kufanele ubhabhaduswe ibona personal uvuma izono zabo kubona personal labo bantu labo kuba ngikholwa ngabe ngikutshela enye into ngoba baphuze iwayini kakhulu kamoya. Haleluya. Uyazi umuntu ephuza iwayini kakhulu kamoya liyadukisa. Ngoba uphuzo oludakayo kunomoya odakwa uqonda komuntu. uNkulunkulu uyakwazi ukukunikela kulowo moya. Ngisho ngane ebandla elikhulu kangakanani anginankinga. Kepha uma into eyishoyo noma kuthiwa usuneminyaka engakanani waqala ukushumayela, uma ufundisa into engekho eBhayibhelini ngizoma la ngithi loyo nto ayikho eBhayibhelini. Ukuba iBhayibheli lilungile. Uthi-ke umoya engcwele uma umuntu egula akabiza amalunga ebandla azomthandazela. Bese ithi-ke incwadi la kwincwadi yaMakho sahluko 16:15 wayesethi kubo hambane niye ezizweni zonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo okholwayo apaphathiswe bese ngena emanzini apaphathiswe uyakujani nangu kuphela uFilipi kwincwadi yezenzo sahluko 8 uyahamba eSamaria ahamba ayoshumayela ivangeli
afika abhabhadisa abantu. Nangu uFiliphu ehambe ebona umthenwa engena enqoleni ahlale naye amfundise ngoJesu. Umthenwa uthi ke yini engavimba ukuthi ngibhabhadiswe ngoba nawo amanzi. Uthi ngasehle sambe uyobhabhadiswa. Uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenziwa. Wayenza i-appointment. Wayenza i-appointment. Wathi ukuthi ke ngibhizi awuhambe ubuye ngizobe kubhabhathise ngo2020 bani noma ngo17 bani kwakubani iminyaka lezo zikhathi. Waphendula wathi ngiyakholwa ukuthi ukuthi wena uthi ke wena ulezi insuku osibekile neminyaka oyibekile ukuthi abantu babhabhathiswe ngazo bazovuma izono zabo kuwena kukuphi eBhayibhelini. Amen. Yes Lord. Ngine casula mekuthi into efundisa iseBhayibhelini ikhombe. Hallelujah. Yes. Yeah, Jesus Christ ikhombe. Lord Jesus. Khomba into efundisayo. Chapter and verse. Lord to Jesus Christ. Hallelujah. Yazi abantu bakholwa kepha inhliziyo zikhulu man. Yini eyenza ukuthi ume esekelweni samanga uthi uyakholwa. Khona into engekho eBhayibhelini. Jesus. Hayi ngoba umfundisi uNkulunkulu wakhombisa mina. Imini okumele uvume izono zakhe. Ngizokubekela idate ngoba ngibhizi. Umhla ngo2027 mhla ka27 November bale phansi ngizobhabhadisa wena uzofika uzofu amanyana lawo inyongo inkohliso usathane lo ozofuna ukubhubhisa abantu uma efa lo muntu engakwaza angene emanzini ngenxa yakho uzothini. Lord Jesus. Babhadise ngendlela engekho sebantu bezenza abantu bazenza abapostoli bona uqobo lwabo. Akhona nje umpostoli wabhabhadisa abantu egameni likayise nendodana uJesu Kristu nomoya ngcwele akekho. Bathe egameni likaJesu Kristu noma egameni lenkosi uJesu. Yes Lord. Yes Lord Jesus. Ayisho into engeke sikwambulele wena ngeBhayibheli. Hayi kusiyaphakamisa. Siphakamisa naye incwadi engcwele. Yes Lord. Iyona incwadi esivunayo ukuthi simela sikhuluma izinto zikamoya. So angikhathazeki mina ukuthi ke ubani utheni noma kanjani. Mengakhuluma into engekho eBhayibhelini angingendaba yakho. Uthini uPetru? Hallelujah. Ulontuzana uJakobe. Incwadi uJakobe isahluko sesi5 verse 15. Yes. Umkhuleko ukukholwa. Umkhuleko kokukholwa. Uyakumsindisa ogulayo. Uyakumsindisa unjani? Ogulayo. Ubiza amalunga. Akabizanga mina. Abizanga umuntu oyedwa. Ubiza amalunga ukuthi amkhulekise, amkhulekele. Uma ngase sihambe ngeBhayibheli singabona amandla kaNkulunkulu esebenza. Uma ngase sihambe ngezinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini singabona amandla kaNkulunkulu egcwaliseka. Umkhuleko ukukholwa uyakumsindisa ogulayo. Umkhuleko ukukholwa uyamsindisa ogulayo. Inkosi imvuse. Inkosi besiyamvusa. Noma yenzile izono. Noma ngabe kuthiwa khona izono ezenziweyo. Uyakuthethelelwa. Uza kuthethelela ngoba uyavuma izono. Ngakho ke vumani izono omunye komunye. Hayi kumpostoli. Vumani izono komunye komunye. Hayi kumprofeti. Vumani izono omunye komunye. Hayi kumfundisi. Vumani izono komunye omunye. Angazi lenyongo nifundisa ngithatha phi. Nifundisa imfekethe into engekho ezwini likaJesu ayikho. Nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Hawu. Losikhohlisa la njalo ngathi. Niba ngezinto engenamsebenzi. Umuntu bethi ukufundisa into noma ukutshela ngento ngikhombise eBhayibhelini. Mengekho angikwazi ukuthi ngizokhona noma ngenze lonto leyo. Ngoba ayikho eBhayibhelini into ongenzisayo. Ngiyako ukuthi mina nizenza izidomo ngalendlela ezisumanganisa ukuthi sengiphatha amafoni manje nihambe emasontweni esikhundleni sokuthi ufunde iBhayibheli lakhe li-hard copy ubhizi wena ubhizi ufunde efonini nama message ayangena la boyfriend no girlfriend ama date ama appointment WhatsApp ama message yonke lento yenqobelana la usafaka awusekho ezwini kaNkulunkulu uphakathi esontweni noma ebadleni noma enkonzweni ngokwesidumbu kepha umoya wakho usuphumile. Santshontshini uSathane. Hallelujah. Lord Jesus. Lo nimbuka mina kabe ngathi ngiyanikweleta mina kukweleta iqiniso. Hallelujah. Hallelujah. Ngalithenga angilidayisi ngiphisana ngalo ngihambe ngishawe wonke umuntu ngempama iqiniso. Lo uvumayo ukuthi ashawe nangapha njengoba uJesu ethi umuntu bayekushaya ngempama avuma kushaya. So umuntu mina ngikwenza kahle awuvumi nami ngikwenze kahle. Awuvumi iBhayibheli likusebenze. Yes Lord. Amen. Ya uba lenhliziyo ezinkulu for mahala. Jesus Christ be glorified, Lord. Oh Lord. Hallelujah. We thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Akhuluma umoya mabandini. Uyakhuluma umoya mabandini. Into engekho eBhayibhelini ayikho.
Incwadi uAmos isahluko 8 verse 11. Yes. Bheka izinsuku ziyeza Uthi izinsuku ziyeza kusho uNkulunkulu. uJehova. Yes. Lapho ngiyakuthumela Lapho indlala ezweni. ngizakuthumela indlala ezweni. Kungabi indlala yezinkwa. Kungabi indlala yokudla lokwenidlala. Kungabi ngeyokomela amanzi. Kungabi futhi ukuthi unxanelwa amanzi Kepha empomeni. kube ngeyokuzwa amazwi kaJehova. Indlala ekubamba abantu iyona le manje. iBhayibheli athashunyelwa. Ngiyakutshela bambalwa abantu la eSouth Africa noma la eAfrica abashumela ngale ndlela lengishumela ngayo. Ukuba yini uNkulunkulu uthi ke kuyoba khona indlala. Yebo uzobathumela abanye bazongalaleli. Akubona bonke abantu abafundisa ngeBhayibheli abafundisa njengoba ngifundisa nje. Abantu abaningi bakhetha amavesi abazokufundisa ngabo bayalungiselela inkonzo ngaphambi. Mina ngifike ngime la mina. uNkulunkulu angitshele ngoba uthi lapha kwincwadi asike sibheke ukuthini kuMathewu ngoba nakuLuka futhi uyasho. Kepha asike sibheke uMathewu namhlanje lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 10 kusukela kuverse 17 sike sizwe ukuthi uthini. Ngime ngaphosisi uqala from 15 ukuba uyasitshela uma umazi uJesu uzozwa lento engiyishoyo futhi ke uzozwa ukuthi uJesu ukhuluma kumina noma kuthiwa ke uthini wena kepha uJesu ungikhuluma amazwi kaJesu ngithi asike simuze uJesu uthini. Ngiqinisile ngithi kini kuya kuba ngcono ezweni laseSodoma nalaseGomora ngosuku lokwahlulela kunakulowo muzi. Yes. Bhekani ngiyanithuma ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho-ke hlakaniphani ibani ngabahlakaniphileyo njengezinyoka nihlakaniphe njengaye uSathane nibe mnene bese ninethobeka njengaye uJesu. Kepha xwayani abantu bese-ke nibheka abantu ngokuba bayakunikhaphela ngoba abantu bayakunikhaphela emiphakathini banishaye emasinagoge nami ngaxoshwa kwesinagoge ethizeni. Abangifundi vele kwamanye amasinagoge abanye bayifune lento le bayifuna into esondele nalezo kwenza ukuthi bazwane mebekhuluma. Bathi ke emasinagoge basixoshwa thina ngoba ngeke sikwazi ukuhlanganyela abantu abangakholwayo ngokweBhayibheli. Awuhambe nabo bright. Hallelujah. Niyakuyiswa phambi kwababusi namakhosi ngenxa kaJesu kube ngubufakazi kubo fakazela uJesu ukuthi unathi nababezizwe. Kepha kuyakuthi nxa imake izwake le part engifuna uyizweke siyafunda nje kunezinto engifuna uzizwe zibalekile. Uthi ke manje kepha kuyakuthi nxa benikhaphela uma ke sebenihambisa ningakhathazeki ngokuthi ningakhathazeki niyakukhuluma ukuthi niyakukhuluma kanjani ukuthi siyakhuluma kanjani ngoba yini niyakuthini ngokuba siyakuthini ngoba yini ngokuba niyakuphiwa ngaso leso sikhathi niyakuphiwa ngaso leso sikhathi. So anginakuhlala mina ngilonke ngibheka ukuthi namhlanje ngizofundisa ngani ngilonke ngiphenye incwadi ngifundisa ngani yinje namhlanje engayisho bese ngibhale phansi amavesi engizofundisa ngawo. Lo nto leyo ngathi ngifike emgcoleni ngingakumazi uNkulunkulu wayikhipha lo nsila lokumina ukuthi angeke uzuyenze lo nto ufuna ukukhuluma ngama ukwazi ukuplan ukuthi uzothini. Uthi mangakhathazeki ukuthi ngizokuthini ngokuba ke bengasakhulumi mina. So mina ukuze ngimazi kufanele ngihlale naye njengoba wenza kwezikelo wasishasha lencwadi le wayifaka emlomeni kuyena. Wathatha ilahle washisa umlomo kaIsaya. Wathatha izwi lakhe walifaka kuJeremiah walenza laba umlilo emlomeni wakhe. Thina abantu saba izinkuni ngoba bekhuluma izinto zikaNkulunkulu. Mase fika lapha kwincwadi esambulo kuJohane futhi uJohane yamthi ukuthi amthethe incwadi kule yangelosi uyihle. Thiwa izokubaba emlomeni izokubaba esifweni sakho kepha emlomeni izoba mnandi. So ngizama ukukhazela ukuthi ke uma uhamba noNkulunkulu ufanele uhlale kuyena. Mase thiwa idwala lethu kusho ukuthi yena uyasifundisa zonke izinto. Ingakho bekhuluma noJoshua ukhuluma lento uMoses ayikhuluma lapha kwincwadi yeDuteronomy ukuthi ke uNkulunkulu unethela ehlanu ukuze anifundise indlela zakhe. Angiqondisa ukuthi umuntu ngeke azaphile ngesinkwa kuphela kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Watshela uJoshua ukuthi Joshua le ncwadi yomthetho mayingasuka emlomeni wakho odlinza ngayo ubusuku nemini. So ukuze ngikwazi ukuma la ngishumayele afanele ngishumayele ngicabanga ukuthi ngizothini fanele yena akhulume ngoba yabona into engizikhuluma ngiyazikhomba zikhona eBhayibhelini zifakazela ukuthi yena unami ngoba ubunginikile uqonda kwakhe.
Masafikile umthuthuzi. engiyakumthumela Engiyakumthumela kini. evela kuBaba Evela kuBaba. umoya Umoya weqiniso. ophuma kuBaba Uphuma banini. ophuma God kuBaba uphuma kuBaba. nguyena oyakufakaza ngami Lezo lonto leyo. Nani? Sifakazi. haleluya Ngaye umoya weqiniso. nani niyokufakaza ngokuba beninami kwasekuqaleni uJesu uthi uyena umoya weqiniso. yes Lord yes Lord Lolo nje Yes, God Lord. uyena umoya Hallelujah. weqiniso. Yes, Lord. Eh? Amen. Uyena. Indlela neqiniso. Uyena. Hallelujah. Uyena uyabuza uthini? Abantu abayizwa lento basuke bayifunde ngokwenyama. Uthi ngoba niyangazi ngizokhuluma zonke izinto engimfundisa zona. Yonke into engizoyibona ngizofakaza ngayo. Yonke into engizoyenza phambi kwenu ngizofakaza ngayo. Yonke into engifundiswa ubaba kumina nizokhuluma yona kubantu. Glory to God. Yeah! Glory to Jesus Christ. Hallelujah. Eh? Amen. Lento imnandi lento. Hallelujah. Oh Jesus. Imnandi. Umoya weqiniso. Amen. Uthini lapha kwincwadi yaMathewu? Nakhona futhi ukhuluma the same thing. Uthi ngakhathazeki. Uthi ngiyakuthini? Uthi uyofaka amazwi emlomeni ngoba kube ngasakhulumi thina singakhathazeki. Sifuna ukucabanga sihlale ukuthi sotheni. Ngokuba ubaba osezulwini yena ofaka amazwi kubantu bakhe ukuthi kube uyena ozokhuluma ngabo. You understand? Kepha kuyakuthi nxabe likhaphela ningakhathazeki ngokuthi niyakukhuluma kanjani nokuthi niyakuthini ngokuba niyakuphiwa ngaso leso sikhathi eniyakukukhuluma Niyakuphiwa ngaso leso sikhathi eniyakukhuluma. ngokuba akuyinina enikhulumayo kodwa thina esikhulumayo abantu basuka bheke mina bengimla ngishumayela. Lalela, akumina okhulumayo. Kodwa yebo lento yenze uJesu ekhuluma nabo bengezwe. Amen. Babengezwe. Ngoba uJesu ekhuluma ngomoya wokuyena. Yes Lord. Yes Lord. Nami ngikhuluma ngomoya womina. Wena ubheke mina wena. Glory to Jesus Christ. Khazimula Nkosi. Hallelujah. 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 Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Moya ingcwele. Jesu Kristu. Hallelujah. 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 Glory to Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Jesus Christ. I pray. Amen. Jesus. Hallelujah. Uyena ofakazayo glory to God. Namandla akhe phela. Yena kuphela. Jesus. Glory to God. Ngokuba akuyimina. Akumina. Akunina enikhulumayo. Glory to God. Umoya kayise. Okhuluma kini. Yes Lord. Hallelujah. Amen. Jesus Christ. Ngokuba akunina enikhulumayo. Wobheki mina. Kodwa umoya kayise. Beyeceleni mina. Okhuluma kini. Vula iBhayibheli lakho. Glory to God livule. Vula iBhayibheli lakho Christ Jesus. Livule. Uzolivula. Uthi uNkulunkulu uyayithumela indlala. Indlala ikhona manje. Ngilambile. Hallelujah. Ngilambile. Ngike incwadi yaMathewu sahluko 5. Sukela uverse 3. Bonke abalambileyo. Ngike incwadi yaJohane sahluko 7 verse 37. Bonke abalambileyo glory to God. Bazoza bazodla. Bazophuza. You understand?
nginika incwadi babusisiwe abampofu bonke abampofu emoyeni emoyeni ngokuba umbuso wezulu ungowabo. uma ulambela umbuso kaNkulunkulu ulambe emoyeni glory to God ungadli ukudla kwakho ukubiza e-restaurant ungadla umgabhisi ungadla amadombolo ungadla kokudla ngathi ngemvelo okwemvelo okunempilo kepha uphile enyameni ufile ephefumulweni uma ufa glory to God uyaphatha esihogweni ngenxa yokuthi uJesu awunayo glory to Jesus Christ Babusisiwe abakhalayo bonke abakhalayo ngokuba bonke bayakududuzwa. abakhalela ukulunga bayakududuzwa glory to God Babusisiwe abampofu babusisiwe bonke abantu ngokuba abathobekile bayakudla ngokuba bonke ifa. labo abathobekileyo bakuphila uphila kaNkulunkulu. Bayakudla ifa Go lomhlaba. ahead, bride. Babusisiwe Babusisiwe abalambele bonke abalambele bomele ukulunga ngokuba ke bayakusuthiswa abalambele bomele ukulunga bazofuna uJesu uthi uJesu kwincwadi ke yaMathewu sahluko 11 verse 28 uthi wozani kimi nina nonke enikhathalele nisindwa ngizokuniphumuza glory to God. You understand? Zanini kimi nina Yes. bonke enikhatheleyo Yes. nenisindwayo. Mina Mina ngizakuniphumuza. Bekani Glory to God. Thathani ijoya lakhe phansi kwenu. Nifunde indlela zikaJesu Kristu ngokuba ngimnene. ngokuba yena umnene Ngithobile futhi yena enhliziyweni. niyazinqela indlela zikaNkulunkulu ngokuba zinisa lapho khona ningafuni khona. Ngithobile enhliziyweni. Nifuna ukuzenza uNkulunkulu, nifuna ukuzenza osaziwayo, nifuna ukuzenza abantu abawusiyazi nibe ningazi, niphenduka izidomo ngenxa ongafuni ukuhamba ngemfundiso epheleleyo. Mosha isikhathi senu, Amen. mosha isikhathi sakho. Ulandela umuntu oqambela amanga uzufuna ukuthembeka kuyena, ufuna ukuthembeka kubantu, ufuna ukuthembeka ezwini. Glory to God, mosha isikhathi sakho. Uma ukuthi uyipuphuthe, ulandela ipuphuthe phansi emgodini niyakhona. Glory to God, mongabhekile. Fukani emagedeni. Jesus Christ, hallelujah. Phendukani. Eyizolonto le. Phendukani. Phendukani. Indawo nalowo baphathiswa Egameni likaJesu Kristu. Ukho kuthethelela izono zethu. Ukuthethelela kwezono zethu. Khona siyakwamukeliswa Esephewa sikamoya ingcwele. ngokuba isithembiso Isithembiso esenu esabantwana benu. esabo Esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Nibizwe ngegama likaJesu Kristu. Nifuneka nihlale embhalweni. Anifuna ukuhlala embhalweni, nifuna ukuhlala kubafundisi. Abafundisi bahlala emaphaketheni enu. You understand? Hallelujah. Glory to God. Mosha isikhathi nini. Ngisho abantu abaphume endlini ezibuwayo. Woza eBhayibhelini. Woza la. Mawune inkinga into ekufundisayo woza neBhayibheli sibheke sihlole imbhalo. Usho ukuthi sihlolani imbhalo ngoba nithi kuyona nokuphila okuphakathi. Hallelujah. Iyona efakaza ngayo. Yepha ngeke nize kuyena ngoba nifuna ukuzwa abantu nihlonipha abantu ngaphezulu kwethu. Onginika incwadi ke lapha yana kwincwadi yaJohane sahluko 7 verse 37 bese ke siyabhala emva kwalokho. Glory to God. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi Yes. uJesu wema wamemeza wathi Watheni? uma ekhona Uma omileyo kukhona kunina onxaniweyo akeze kimi makaze kuJesu aphuze azophuza okholwa yimi okholwa imibhalo engokusho kombhalo okholwa imibhalo. Glory to God. Shumela imibhalo. Yini inkinga makuthi uyakholwa imibhalo why ukholwa pho koloselani uyakholwa kithi ukholwa kanjani umlomo womuntu ongafakazelwa eBhayibhelini uthi ukholwa uJesu uzakanye usikhohlisa la msana ukuzenza abantu abangathi ababoni nzenza izidomu nina nzenza izidomu okholwa yimi njengokusho kombhalo ngikhuluma ngomoya okubambile wenkohliso lokho ezingafuna ukubheka iBhayibheli lo ubheke nomuntu okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo. ugobhoza umoya ingcwele. Hallelujah. Uzophela umoya ingcwele bwana uzomazi umoya weqiniso. Yes Lord. Uba wazi izwi lakhe. Amen. Awazi mina. Yes Lord. Mina uzongazi ngezwi mina glory to God uzongazi ngezwi. Hallelujah. Yenza lonto leyo. Woza kuJesu. Hallelujah. Uzongazi Woza kuJesu. Hallelujah. Hallelujah. Woza kuJesu. Woza. Niki. Hallelujah. Glory to God. Ungesabi. Hallelujah. uJesu uyathethelela. Yenza lonto leyo. Hallelujah. Anika incwadi ezenzo bonke abantu abafuna ukuhamba lempilo lesiphilayo nalendlela ezihamba abazoza iBhayibheli uzoyeka mina uyongishiya ngaphandle thatha iBhayibheli lakho livule uzobe sohamba ngezwi ngoba sokhuluma izwi izinto ezokhuluma kuphela. Hallelujah. Kanjalo mina abafundisi abawufukwe bakhuluma izinto ezingekho eBhayibhelini bese kuthiwa hayi ngoba kade aqala ukushumayela uNkulunkulu wambonisa kanjalo wambulela kanjalo sokusambulela ngeBhayibheli emsebenzi yabapostoli izenzo zabapostoli kufaka nje kumele sihambe ngabo ukuthi ngabo sonke esisiyakholwa kuJesu baba noJesu bambona bamphatha ngeke uJesu afeze ukutshela into ephambene nezwi lakhe
Futhi siyeke phela ukukholwa ngoba ubani usenesambulo sakhe ngoJesu. Baningi incwadi ezenzo 2:38. Bonke abantu abasukhathele ukulandela imfundiso esikhohlisayo. Phuma lapho. Thatha iBhayibheli lakho ulivule. Hlale phansi ulalele imfundiso epheleleyo. Amen. Amen. Asinqende abantu ukuthi sifuna bazohlala la bakhokha imali noma bagcwalisa izihlalo asinandaba nalona. Enze lonke wazi ukuthi umphefumulo wakho ulambile ufundise lokuphila wena. Uzalithola izwi lokuphila. Hayi lento efakethelo elilandela. Lana limfaketho leni. Manje isikhathi seni. Lesimanje isikhathi. Isikhathi siyahamba, isikhathi siyaphela abantu bakuphalela esikhogweni. Lon busy lelihlala ifomela abaqanda ehlalweni lapho ifomela isono. Lalela manga niyawezwa kapha busy nidefend abafundisi abaqamba manga. Nikhohlakala njengabo uma nafuna ukuphenduka. Uthini uphetho? Phendukani. Iloyo naloyo abhaphathize. Yizwe iBhayibheli lithini? Egameni lika Jesu Kristu. Noma kuthiwa ngo500. Menze ubhaphathiswa. Uzozwa ukuthi sengiyamamukela uJesu ungene emanzini. Amen. Izono uzosivuma. Sizozwa ngabufakazi ukuthi uJesu ukhiphe ukuthi uvuma isono sakho. Amen. Khuluma ubufakazi bakho. Nine perception noma nokuqonda okunye ngendaba sokuvuma isono ngeke ukuthi abantu bani control ukuthi nenze ngendlela abafuna ngakho nebezosibona bebakhule ngathi bona benza umsebenzi omkhulu. Mfeketho leyo. Phendukani lawo nalopha ngalosuku lokwabhabhalisa abantu abawu3000 ngosuku olulodwa. Ufuna ukubhabhalisa umuntu oyedwa umnike 3 years. Hey! Hallelujah. Lord Jesus. Shenibona nina. Amen. Shenibona nina. Qhamela manga uJesu nina. Hallelujah. Qhamela manga izwe liphilileyo nina nizenze izikhulu. Amen. Unganyaye but ibholo phansi indaba. Phendukani yilo nalopha baphathisa egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono. Uphenduka ukhishwa isono uyavuma ukuthi uJesu uKristu uyinkosi uzobhaphathisa egameni lakhe. Niyakholwa zenkosi into efile into oyigolozayo into lokuyifukamela isikhundla lapho nokufukamela isihlalo uholo mama umfundisi ayikho lonto leyo umsangano lonto leyo umsangano uyonke lento obani namadoda angena imgogodla. No mama bangafuna ukuzithoba. Amen. Lofundisa kanjani amadodakazi enu ukuhlelo ngokuthobela uNkulunkulu? Lofundisana theni incwadi. Maye kini babhali nabafarisi bazenzisi ngokuba nivalela abantu umbuso wezulu. Valela abantu umbuso wezulu. Ngokuba aningeni nina. Ngoba nina senizibele ngaphandle senifuna ukuthi nje nivimbele abantu abazongena. Nabangenayo niyabavalela ukungena. Ezo lonto nimancisha ulwazi iqinisa abantu. Nifuna ubafundisa izinto eziwa yini namnandi enhlizweni zenu umoya ongasile. Lord Jesus. Phendukani nawe mfundisi phenduka yilo wona lo abhaphathisa egameni lika Jesu Kristu. Abanye abaningi ababhaphathisiwe egameni lika Jesu babhaphathiswa ngendlela engafanele. Ngoba igama lika Jesu Kristu libekwa ngaphandle senizenzela umathanda nizenzela ikampunzi idlemeni ikamachance sisebenzi kanjalo la saba ngeBhayibheli. Phendukani iloyo naloyo abhaphathize egameni lika Jesu Kristu. Yes. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Khona ke sobe sesinikwa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu sabantwana bethu. Esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Awuqhubeka uthini mbolo. Ngaleyo mini. Amen. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathiswa kwenezelwa ngalowo muhlwa abantu kungathi yizinkulungwana ezintathu. Kulo muntu oyedwa kulo abantu abawu2 abantu abawu5 balindisa iminyaka khohlakala lokho uzenza isikhulu yeke lonto leyo babhathisa abantu lalela abantu wena umsebenzi wakho ukuthi udile nabantu. Indaba zokuba busy uzongabisaba nasikhathi leso ukukhohlakala leso khohlakala ngempela ke lokho. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isimbo. Akhona yodwa incwadi edlala bafakaza bavuma izono zabo abanika izinsuku ukuthi bafike ngwahlukana bezovuma izono zabo ukuze babhaphathiswe ngalowo muhlwa lowo. 3000 wabantu noma abantu abangango 3000 babhaphathiswe. Ngicela ukutheni wena? Ngicela ukutheni? Mawufuna ukuhamba ngevangeli uzoma ngeBhayibheli uzonamathela kulona. Uyabona iBhayibheli ngilala kulona kanje nami ngicamele kulona kanje. Ngime kulona futhi iphinde libe isisekelo sami. Ngiphinde ngilibambe libe umlomo wami futhi. Hallelujah. Phinde ngibeke emehlweni lingibukele futhi. Ngilibeke ekhanda lingicabangele iBhayibheli. Hallelujah. Understand? Ngibuye ngihambe ngalo uthondo lolwami. Amen.
Mthonga udondolo lwakhe uNkulunkulu uyangithokozisa. Mawufuna ubhabhadiso sokhathela ukulandela amanga uzosithinta kule mniningwane oyibonayo ku screen. uNkulunkulu uzoyenza indlela ukuthi ungena ngaphansi kwamanzi. As soon as ufuna ubhabhadiswa sokhulekela ukuthi uNkulunkulu asenzele umusa. Kwenzeke indlela ukuthi ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Njengokusho kwembhalo. Bonke abantu abafuna ubhabhadiswa bazosithinta. Abafuna ukukhuluma nami bazongithinta. Mbuzo noma ngabe yini ofuna ukuyikhuluma nami ephathelene nemfundiso kaNkulunkulu yakungithinta. Jesu Kristu inkosi. Siphinde sibonane futhi ngamgqibelo ntambama uNkulunkulu evumile. Usivala umkhuleko Bull Bright. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga Nkosi izwi lakho elisinkwa esivele ezulwini. Siyabonga Nkosi uJesu kuthi wena uyisinkwa esivele ezulwini Nkosi. Siyacela uNkulunkulu onamandla usiphe njalo isinkwa esinguwe Kristu Jesu. Singabheki ngakwesokunene noma ngakwesokudla, kepha sibheke kuwe Nkosi uJesu nezwi lakho ngokuba wena uyisinkwa sowuqoboqobo esivela ezulwini. Siyacela Nkosi ukuba sililambele izwi lakho silomele sisuthiswe nguwe uNkulunkulu onamandla kuKristu Jesu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Busa moya engcwele empilweni zethu manje naphakade. Amen.